Siyakumukela kusithunywa semoya TV. Kwaphinde kwasuka lokho umhlaziyi wamaphupho ozimele. Ngiyabingelela ngicela ulike ufollow ihost ukuze ukwazi ukuthola amanye amaphupho. Uphinde ugijime uye lapha ku YouTube channel yethu uthi Isithunywa semoya TV. Namhlanje asike sibheke amaphupho athinta umlilo. Abantu abaningi bayaphupha bephuphe imililo ngendlela ezihlukile noma ngendlela ezicishe zifane kodwa incazelo zingafani. Kunomuntu ohambe ephupha athi mkhulu namhlanje ngiphuphe umlilo uvutha kodwa uma uvutha uza kumina ngolaka. Ichazani leli phupho? Leli phupho lisuke likunikeza izimpawu emzimbeni wakho noma ingcenye yokukukhombisa ukuthi kunesimo solaka elilele kodwa labantu abadala abalele phansi ababhekane nawo phezu kwesimo sempilo yakho. Kungenzeka kunezinto ongazenzi kahle, kungenzeka kunento ethinta umsamo, kungenzeka kunento abahlezi bekutshela yona ongayenzi noma ongayilandeli. Kungenzeka-ke uthole ukuthi unenkani awubalaleli into abafuna ukuthi uyenze. Ukuphupha ubhula umlilo, maybe umlilo ukubona uyagijima uthatha itaku noma into thizeni bese ngathi uyawubhula lo mlilo noma bese ngathi uyawucisha. Leli phupho leli lisuke lichaza kuwe noma lisuke likubekisa kuwena ukuthi seziningi inkinga osazobhekana nazo ozangenzeka mhlawumbe ugcine ube umuntu ohamba umsindo inkantolo amaphoyisa yinduna la ungagcine mhlawumbe ungena khona umsebenzi wakho bese engcupheni ngabe ulahlekelwa umsebenzi. Kusho ukuthi ingxaki esempilweni yakho ziseyiningi phezu kwesimo sempilo yakho. Omunye mkhulu nginokuphupha ngiwubasa umlilo. Ngabe kuchazani ukuthi ngiphuphe ngibasa umlilo? Kusuke kuyisixwayiso phezu kwesimo sempilo yakho ukuthi kukhona izinto ongazenzi wena kahle abakutshela zona. So basuke bekukhombisa iwarning. Ngabe umlilo uyawubasa uyacica awuvuthi. Ngabe umlilo uyawubasa kodwa ngesikhathi ubasa bese ngathi umlilo wakhona uvutha kodwa uyacisha. Kusuke bekukhombisa ukuthi bhasobha sekukhona okungakwenzi kahle okusempilweni yakho. Ngabe mhlambe ukuba kukhombisa izimpawu thizeni ezifana mhlambe nezinto zikamoya noma into ethinta umsebenzi wakho noma into ethinta ikhaya lakho noma into ethinta umsamo wakho. Ziningi izimpawu abangakukhombisa kodwa ongayibona ngomlilo. Yilapho sekufuna ukuthi usukume ubheke ukuthi ukwazi ukuthola ukuthi ngempela le amaphupho asuke echaza ukuthini. Ngithokoza ngishaya isandla phezu kwesinye. Cela ngigijime nothola lapha yana ku YouTube channel yethu Isithunywa semoya TV. Ngiyabonga.